Izi-target kaMthandeni lapha online niyayibona ukuthi igijima kanjani. Iney'ngoma eziwu-11 iphuma ngo-12 ebusuku umacabanga. So iy'ngoma ey'ningi laphana-ke sezi-over 100k. Bonke abantu bavukile, bonke bayayidlala, bonke abantu ba-focused. Yabona nje le ngoma ethi umalume uyanyova, yabo sidlule 100k. Ethi chunu igcine kuma-trending, asazi ukuthi ingene ku-top 10. Amalunda nayo 125k, imikhondo 102k. Ethi dubula iyasondela, mshini wokuthunga naye yasondela, igazi umnsizwa. Izi-target ethi amakhala ey'qhwaga 168k. Iyona-ke sibheke ku-200k. Eyisasele kancane le ngemuva ethi inkabi 52k. UMthandeni 60k. So yeah, iyahamba laphana, bayayidlala abafowethu, sayidlala iy'ntokazi zakwethu. Bafowethu siwu-stream music, siwadlala amaciko akithi, siwaphe nje uthando iy'khathi zonke. Lokho nje okubalulekile. Since-ke kuphumele izingoma nama-album nalama-EP aphumile, sobheka ukuthi yana-ke kuhamba kanjani-ke kuma-trending songs noma kunama-changes akhona laphana. UMthandeni usohle number 26 ingoma ethi Mkhonto. Mawuphinde wehla laphana number 19 amakhala ey'qhwaga, uMthandeni sahleli khona. Laphana ku number 11 isahleli khona ethi yena ichunu, but lapha phezulu solokhu eyibambile njalo-ke sinqamu sodidla. Ihamba hle kakhulu ingoma yakhe lapha online, abantu bayamdlala kakhulu, bamthokozela. Sizobona ukuthi-ke lezi ezinye ey'phumile including amanye amaciko akhiphile, wona umsebenzi wawo uzohamba kanjani. So kusuwu-check-a nje, siphinde sibuye-ke sizonireportela. Masiqhubeka laphana ku-YouTube, siphinde wabuya nenye update online. Uma sikhumbula kahle i-album iphume ngabo around 12 ebusuku. Or before that angekho sure, but iphume nje sekuyoshaya o-12 or akade ngibayibone sekuyoshaya o-12. Kodwa assume ukuthi na from 12 o'clock kuze kube manje i-album sohlangiseleke iyonke u1,118,774 million ama-streams laphana-ke or ama-views ku-YouTube. Iy'ngoma ey'trendayo sezi-updated, including ichunu sikhuphule ku-number 7 laphana ku-top 10. Amakhala eqhwaga isiku-number 11 nayo ibheke ku-number 10. Shuthi izolala-ke ziningi iy'ngoma kaMthandeni kuyi-top 10. Imkhonto-ke yona-ke ithi-ke position 15. Yona update-ke esenzakalayo laphana-ke online. Ezinye iy'ngoma ey'vela nazo eseyikhohlwa ngaza ukuthi sizoyiveza nje khona lapha, bekuyilokho nisafuna ukuveza njenge-update eyenzakalayo laphana online. Nisale kahle.